Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isamu ikhalango waseRay Nkonyeni kufufusa uqhekeko uhulumeni wobumbano kanti bebefuna uthuli ababulewe eThekwini. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ziphinde zaduba ukusebenza izisebenzi zikamasipala eRay Nkonyeni zikhala ngokuthi zifuna ukukhishwa esikhundleni loyo ngumphathi lomasipala uKhetha Zulu zithi azisebethemba ubuholi bakhe. Kuzokumle ukuthi lezi zisebenzi zike zabeka phansi amathuluzi izinyanga ezintathu zifuna umqashi azikhokhele imali yezinyanga eziyisithupha kanjalo abaholele ngokwesigaba sika grade 5. Usekela mongameli wokuqala wenyunyana yezisebenzi Samu Mluleki Mbele uthi bebenesivumelwano nomqashi waseRay Nkonyeni kodwa ke ezinye zezinto abavumelana ngazo umqashi akazifezi. Seziphinde zabeka phansi amathuluzi izisebenzi zikamasipala eRay Nkonyeni zithi zifuna ukukhishwa esikhundleni loyo ongumphathi walo masipala uKhetha Zulu ngoba azisabethemba ubuholi bakhe. Lezi zisebenzi zike zangenela isiteleka sezinyanga ezintathu zifuna umqashi azikhokhela imali yezinyanga eziyisithupha kanjalo abaholele ngokwesigaba sika grade 5. Kuzokhumbuleka ukuthi lokhu zazikufuna ngemuva kokuthi kwahlanganiswa umasipala izinqoleni kanjalo neHibiscus kwenziwa iRay Nkonyeni nabathi kwabeka lo masipala kwisigaba sika grade 5. Usekela mongameli wokuqala wenyunyana yezisebenzi Samu uthi izisebenzi zibeke phansi amathuluzi ngenxa yamqasho ongazifezekisi izithembiso azenza ngemuva kwezingxoxo ababanazo kwavunyelwana. Sinemashi lapha eRay Nkonyeni. Le mashi lena kuyozwakalisa ungasabuthemba ubuholi municipal manager uKhetha Zulu ngenxa yezigigaba ezininganyana esezenzakalile lapha eRay Nkonyeni. La khona esingene khona kweagreement both umasipala neunion uSamu savumelana ukuthi abasebenzi bazokhokhelwa kanjani after sithole iaward ebargaining council. Kodwa aka-implementanga yonke municipal manager iagreement yethu we-implement half. Iqhuba uthi umqashi azange achazele izinyunyana ezabasebenzi ukuthi kungane ngazange kwenze konke kwakuvumelene ngakho. Ngakho abasabuthemba ubuholi bukamphathi walo masipala uKhetha Zulu. Okwesibili akezile kuma-union nakuma members nje azo explain ukuthi kwathi kune-agreement ebinda wonke umuntu wangayi-implement as its azoyi-implementa uhalf kungani. So sifeseneke naleso simo leso ukuthi abasebenzi after i-general meeting bekhona bese bathi cha ukusebenza ngalo municipal manager sakuthembe ngoba akusona isigigaba sokuqala lesi eziningi ezenzakalayo nezinto nje ezikhona ngaphakathi emkhandleni ezingahambi kahle. Kushaya isikhathi sokuthi siye emoyeni kusaqhubeka izingxoxo. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Umhlaziyo ozimele wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi ungavoti kweDA esiphakamisweni sesabelo mali lokho ke sekuyinkomba yokuthi kukuphuma kwayo uhulumeni wobambiswano. UShamase uthi iDA iyona ezolahlekelwa kakhulu uma igcina iphumile uhulumeni wobambiswano. Isenzo seqembu leDemocratic Alliance DA songavoti kwisiphakamiso sesabelo mali salonyaka lokho abanye bakubona njengendlela yokuphuma kwaleli qembu kuhulumeni wobambiswano phecelezi iGNU. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi lokhu bekuvele kulindelekile. Lokho kwenzeke eParliament izolo kuvotelwa ibudget entsha. Ichaza khona ukuthi laba kade bethi lo hulumeni weGNU awuzukulasta isikhathi eside. Uyolasta unyaka noma ngale unyaka no half. Chaza khona ukuthi sekuya ngamagama enkehle ngoba babesho njalo bethi ngeke uhlanganise usawoti noshukela uhlanganise uoyela no diesel no paraffin namanzi. Ngakho ke manje bonke labantu abalaphana imixture kaoyela uparaffin namanzi no diesel imixture kashukela nosawoti nomanyazini. Manje ke wahlangana ndawo kwathiwa asakhe nohulumeni. Manje uyabona ukuthi lokho ngaphela noma yinini noma ngabe iliphi futhi ilanga. Manje ke lokho kwenzeke eParliament
and kuyacaca ukuthi ke lo mshado okhona phakathi ka-ANC ne-DA uyashabalala kodwa phela ke kufanele ngoba sibonile naphambilini mabethi abayisupport isabelo mali le ekhona ephakanyiswayo sibonile umongameli ethi izovotelwa leyo nto ngisho ngabe ikhona i-DA ngisho ngaba yikho bazoyivotela manje washo futhi umongameli ukuthi angeke phela uqhubeke uthi uzo-implementa i-budget ongazange uyivotele kusho ukuthi i-DA ikhipha yona eParliament. uShamase uthi okulindelekile njengamanje ukuthi umengameli wezwe enze izinguquko kwikhabhinethi lakhe lokhu babona njengento ebisiza kakhulu iqembu le-DA kube ngathi ikhathalele abahlwempu kanti kubuka izolahlekelwa kakhulu emva kwalesinqumo sayo futhi ke kuyiqiniso ukuthi siyikhiphe yona phela ngoba into engahle yenzeke manje is a cabinet reshuffle umongameli unawo wonke amalungelo ukuthi akhiphe bonke ongqongqoshe be-DA abakwi-cabinet lakhe akhiphe bonke osekela ngqongqoshe be-DA abakwi-cabinet lakhe afake lamaqembu asekele lesabelo mali yona ukuba khona kwayo laphana bekuyisiza ngoba ifaka ingcindezi yenze sengathi imele lonke uquqabo labantu abahluphekile ngoba leligama lokuthi the poor lisebenzisa nawo wonke umuntu ngisho nawo umuntu obecindezelile ngaphambilini uselwela the poor ngakho ke manje kuyisiza ukuthi ibe lapha eParliament akuyisiza ukuphuma izolahlekelwa kakhulu kuyofuna ukuthi isebenze kanzima ke manje ukuthi i-unseated the ANC nama alliance amasha ayo lohulumeni wobambiswana iqembu le-DA uma ligcina ngokuphuma kwe-GNU lokho kungaphazamisa nesifundazwe KwaZulu-Natal esolwa yiqembu le-IFP ngokubambisana ne-ANC kanjalo kanye ne-NFP nakuba kunjalo kodwa iqembu le-DA lisengaqhubeka nokusebenzisana nokhongolose emazingeni ezifundazwe lesi sinqumo lese-DA sokuthi bazocabanga ukuthi bayaphuma yini kuhulumeni ubambiswano noma cha kuyinkinga enkulu ngoba ukuphuma kwabo njengoba sengichazile ngaphambilini kuchaza ukuthi ngisho naKwaZulu-Natal bazophuma ekubambisaneni no-ANC njengoba KwaZulu-Natal umhulumeni wakhona wakhiwe i-IFP i-ANC ne-NFP ngakho ke kodwa ke phela abanalo ilungelo lokuthi bathi siyaphuma kuhulumeni kazwelonke kodwa asishintshi lutho efundazweni iqembu Action SA nokuyilona elivote nokhongolose kanye namanye amaqembu lithi ngongqosho zezimali unezinsuku ezingama-30 zokuqhamuka nezindlela zokuqoqa imali ngaphandle kokunyuswa kwentela i-VAT ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthi bese kunesikhathi eside amaphoyisa ebafuna uthula abalisa abahlanu abasale enkundleni bedubulana namaphoyisa ngaseChesterville eThekwini. uMkhwanazi uthi labasolwa abesuka ke eGoli bayathinteka esigamekweni sokubanjwa inkunzi kwemoto yemali esenzeke kwaMashu ngomsombuluko. Sekuyintsakavukela umchilo wesidwaba ukubanjwa inkunzi kwezimoto ezithwala imali kulelizwe. Mumva nje esifundazweni saKwaZulu-Natal sekwande kakhulu lomkhuba njengoba zibanjwe emini ilanga libalele futhi phakathi nomgwaqo esidlangalaleni nje nokubeka engcupheni abantu abasuke bezidlulela. Esinye sazo lezigameko senzeke emgaqweni uM25 kwaMashu Highway ngomsombuluko. Kulesigameko imoto ebanjiwe ngekwa Fidelity maqeda abasolwa bagcwala izinkalo. Kusengokunye izolo kusihlwa njengoba abasolwa abahlanu okusolakala ukuthi bayathinteka kulesigameko bedujulwe babulawa emva kokudubulana namaphoyisa eRidgeview eduze kwaseChesterville eThekwini. Ngokusho kwamaphoyisa ke laba bayaziwa futhi basuka eGoli ukuzogila lomkhuba kwelikamthaniya. The team has been following in this information that we've been getting. They're all from Gauteng. The identity for them. The good thing is that at times they've got tattoos. So we're looking for a suspect that we know has got this type of a tattoo, where the facial identities are known by the team. So that's why they're able to identify that it is them that they're tracing. And eventually when they got them, we can confirm that they are from Gauteng. Fortunately, in the vehicle they are using, it's not a positive stolen vehicle, it's a clean vehicle. So, which means it's a decoy that once they drive a car that is legit, nobody's going to suspect anything. Yeah, from the information we had that they were going to do another heist today in another district, Lembe district, but they were disturbed by police visibilities as the police in that area were busy with the roadblocks, stop and searches, and that disturbed their plans.
That's why they couldn't execute the task. But we were already waiting for them to be moving that direction. But we were able to trace them. The intelligence was able to trace them until we find them in this place. Umkhwanazi uthi usekusebenza kophiko lwamaphoyisa lwezobunhloli olulwa nobugebengu obelilandela laba besilisa. All these successes that we've been getting, the foundation has been the work that crime intelligence has been doing. And I must say that they've worked very hard in tracing this suspect. They would have planned to get them prior to them bombing these vehicles, but unfortunately they couldn't until we intercepted them now. But we know that the five that is lying in the car behind me are notorious with this cash in transit heist because they are involved in a number of cash in transit heists in Gauteng as well. It's not the group from KZN. They are coming from Gauteng and they came down to do the job, and we all know the job that they did at just outside KwaMashu on Monday. And then this house where the vehicle is parked next to, it's a house that they were renting where they were staying. But we've got a strong belief that even the owner of that house is connected to them one way or another. So, but that is going to be part of the investigation. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Isamu ikhalango waseRenkonyeni kufufusa uqhekeko uhulumeni wobumbano kanti bebefuna uthuli ababulewe eThekwini. Imphumela yamumva yokhetho lokuchibela esifundazweni KwaZulu-Natal itshengisa izinguquko kumaqembu ezepolitiki njengoba kubhekwa okhethweni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo. Lezi zinguquko zibonakale njengoba iqembu le-ANC lihlithe uWard 12 woPhongolo obuphethwe yi-IFP kwathi uWard 28 kwaDukuza i-MK Party yahlwitha iWard we-ANC. Okhulumela iqembu le-ANC KwaZulu-Natal ufanele Sibisi uthi lokho kwenzeke kahle libe leli qembu lisezinhlelweni zokuzihlela kabusha ukuze bethole ukwesekwa ngumphakathi. I-ANC KwaZulu-Natal ijabulele imphumela yokhetho lokuchibiyela njengoba ke inqobe iwadi oPhongolo ihlithwa kwi-IFP. I-ANC ithi lokhu kutshengisa ukuthi abantu bayethemba futhi ke bazimisela ukusebenzisana nayo njengoba ke iveli semkhankasweni wokuzihlela kabusha. I-ANC ke ithole amavoti awu-40%. Yathi i-IFP yathola awu-27%, i-MK yathola u-31%, i-EFF yathola 1%, i-NAPF yathola u-1%. I-African National Congress KwaZulu-Natal Province iyafisa ukuthi yamukele imphumela yokhetho obelukhona lokuchibiyela phakathi kwesifunda sakwaDukuza nendawo yasoPhongolo lapho sikwaze khona njenge-ANC ukuthi sinqobe iWard 12 oPhongolo iWard ebikade iphethwe abanye abantu. Manje sibuyele ekhaya ke yabuyela kwi-ANC. Siyafisa ukuthi sibonge umphakathi wakithi ngokuphuma ngobuningi bawo uyovotela i-ANC okusinikeza ke idolo ukusiqinisa idolo ukuthi ngempela abantu bakithi bayabona ukubaleka kokusebenza nokusebenzisana ne-ANC. Lokhu ke kugcizelela uhlelo lethu olukhulumisana ne-renewal ye-organization lapho sivuselela kabusha i-organization okusho ukuthi ikhwelo esilihlabile ikhwelo elizwakalayo selifikile nasendaweni yasoPhongolo. Ingakho abantu bebuyelwa yithemba ukuthi umcimbi esikona njengamanje umcimbi okuhambisa intuthuko kubantu, umcimbi oqinisekisa ukuthi abantu Leli qembu ke yize manje ngalibonanga elidlalayo kwaDukuza njengoba le wadi inqotshwe yiqembu le-MK Party nebiqala nqa ungenela ukhetho lokuchibiyela njengoba MK ithole amavoti angu-62%, i-ANC yalandelwa ngawu-35%, i-IFP yathola u-2%, i-EFF yona yathola ke u-1%. uSibisi uthi ke basesihleleni zokuthi ke ubuholi bonke besifundazwe buphume buhambele indawo yakwaDukuza ukulwisana nobugebengu, isidakamizwa nokunye okuningi. Siyaqinisekisa ukuthi sizophuma ngobuningi bethu ubuholi bonke be-provincial task team buzoba ingxenye ukuhambela indawo yakwaDukuza isikakhulukazi uWard 28 ukuzama ukulungisa isimo isikakhulukazi isimo esithintana nobugebengu, ukudayiswa kwezidakamizwa, ukungaphephi kwabantu emphakathini. Ngakho ke siyaqinisekisa lokho sikusho ngoba vele sesisemgaqweni sisebenza yona leyo nto kusasa
ngolosihlanu sizobe sise Richmond ka Ward 2 la sanda kuluza khona i-by election nakhona ke sesihambisa feedback kubantu kodwa futhi siyafisa ukuthi siphinde sibabona siphinde sibalalelisise eduzane ngokwemfuno zabo so kuze sikwazi uqinisekisa ukuthi umphakathi wakithi intuthuko iyafika kubona ngoba uANC kwaZulu Natal njengamanje okuseqhulwini kuthina kunakho konke ukuthi imfuno zabantu kanye nentuthuko akuye kubantu ngendlela ephuthumayo eyisibidi. Lesigezi indaba ze-1 KZN TV ngekusamukeliso Nqulunga ngeSeRichards Bay. Ukungena kwentsha kwizifundo zesayensi ezobuchwepheshe kanye nobunjiniyela izwe laseNingizimu Afrika lingathola izixazululo ezinkingeni elibhekene nazo. Lawa ke ngamazwi omsunguli wenhlangano engenza inzuzo iSouth African Space Technology for Sustainable Development uDokotela uThabani Mazibuko. Uthi ke konke lokhu kusezandleni zikahulumeni ukuba kube impumelelo. Inhlangano engenza inzuzo egxile kwezomkhathi South African Space Technology for Sustainable Development ithi isebenzisana ke nohulumeni izikhungo zemfundo ephakeme ukuze ifezekise iphupho layo lokuthi intsha ingene ngomningi ezifundweni zesayensi, ubuchwepheshe kanye nomnjiniyela. Siyabambisana nama government departments, siyabambisana nama universities ngoba ubone namhlanje silapha kwi-University of Zululand Science Center, siyabambisana futhi TUT, UKZN nawo wonke ama universities. Sibona ngathi ukubambisana kuhle kakhulu ukufinyelela nasemphakathini nothi omkhulu nabahloli siyafikelela ezikoleni ngoba inhloso yethu ukusabalalisa lezo ezobuchwepheshe. So ke siyabonga kakhulu, siyalibona iqhaza kuyabambiswana noma ngafike lapha esifisa khona kodwa kuza kahle kakhulu. Lenhlangano ichaze ke ezobuchwepheshe njengezingabamba iqhaza elikhulu exazulweni izinkinga izwe ke elisuke libhekene ke nazo. Nesokholile ekutheni isungule i-app ezosetshenziswa ke zakhamuzi ukuba ke zixwayiseke ngezinhlekelele. uDokotela Mazibuko umuze uhulumeni ukuba asebenzisane nabo ukuze ke le app izosatshaliswa ke emphakathini. Umsebenzi wethu ngoba sike sabalula phambilini uqhuquzela intsha ukuba ijoyine umkhakha wezobuchwepheshe ukuze ixazulule izinkinga. Enye inkinga esibhekene nazo kakhulu eSouth Africa kakhulukazi lapha kwaZulu Natal izinhlekelele ama disaster akhanda mhlambe ama floods esikubona kakhulu mhlambe nezinye izinto kodwa ke siyenza zonke inhlekelele ngabe ezomlilo ezane sibone isidingo sokuthi sikhombise ukuthi ubuchwepheshe bubaleke kanjani exazuleni ezezinhlekelele ezenzakalayo. Ingakho ke sidevelope i-application njengamanje sibambisene ne-Department yakwa Science and Innovation no CSIR kanjalo no National Earth Observation and Space Secretariat ukuthi sidevelope le app isiza ukuthini ke isinika ama early warnings noma ama alerts ukuthi kuzoba nesimo sezulu noma kuzoba nenhlekelele ngalesi sikhathi. Lenhlangano ithi ke yenza konke okusemandleni ayo ukufaka ke umkhakha wezomkhathi ubuchwepheshe kepha ke ibona sengathi uhulumeni usalile emuva kulokho. We can still do more. Ukusondelana ne-Department of Education kungasiza ukuthi silisabalalise kahle lolo lwazi lelo kwenzela ukuthi izingane because kuyekuthiwa umsakazi zifanele zibambe isemaphupho so that uma ngaleso sikhathi lezo zithola ulwazi sencane kwenza ukuthi zikwazi ukuthi even i-curriculum ikwazi ukuthi ke beqhubele phambili. So uDepartment of Education siyamdinga ukuthi sikwazi ukuthi sifake lelo khuzana kwi-curriculum bethi mebekhula izingane zazi ukuthi kunento enjenge space science and izobasiza kuphi. Lenhlangano ngonyaka wedlule yethule incwadi ebizwa ke nge-Life Behind the Common Line njengombono wayo ukufaka ke intsha kumkhakha wezomkhathi ubuchwepheshe kanye nomnjiniyela. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eRichards Bay. Ibamba lemeya kamasipala amajubu ukhansela uThembelihle Mthembu ehambisana nethimba lonjiniyela bahambele edamini elibizwa ngokuthi Balele ukuyethula ngokusemthethweni imklamo yamanzi esanda kuphothulwa eyakhiwe kabusha kanye nokuvuselelwa kwaleli damu iBalele. Lokhu ke kulandela ukucikeleka phansi kwengqalasizinda izikhukhula ezinamandla ezinyangeni ezedlule. Imeya kamasipala wesifunda amajubu uThembelihle Mthembu uthule ngokusemthethweni ukulungiswa kwensimbi yebloho kanye nesiphehlimanzi ngaphansi komasipala eMadlangeni. Umthembu uthi lo msebenzi uthatha imali engaphezulu kwezigidi eziyisishiyagalombili. Project esikhulu namhlanje enye yeproject esiyenzile ngemali yakwa disaster esiyitholile. Le project u8.9 million njengoba nibona la isime khona kuye ukuthi makunemvula ihlahla inqamuko ezoshaya ipipe lelikhona bekuyipipe leplastic so sesishintshile ke ipipe sekuyipipe lensimbi
elingeke likwazi ukuthi lilimale mangabe kunezikhukhula nemvula lizohlala nje likhona. Lisuka lana ke lihambe liyoxhuma lapho ipump station yethu nayo futhi esiyimuvile ngoba la ibikhona bekuthi mayimbozo yihlahle ihluleke ukusebenza ukupompa amanzi. So siyampompa amanzi wa storage amanye ukuze ukuthi makunenkinga la ephakela khona ebe khona amanzi akuma reserve. Uqhube ngokuthi lesi siphehla manzi siphakela izindawo ezintathu ngaphansi kwalo masipala. Si upgrade leke ipump station njengoba inama pumps awu2 aphakela ikhaya lethu, ihotela lesamadlangeni kanye nezikole ezimbili. Ngicabanga ukuthi angesibe siphinde sibe nenkinga yamanzi ngenxa yokuthi ipump station ifile noma ipipe liphazamisekile ngoba sifake ipipe lensimbi elingeke likwazi ukuthi lishayeke futhi lilimale. Kanti uMthembu uphinde waveza ukuba banezinhlelo zokuqhubeka ukulungisa amanzi bephinde bexoxisane nemphakathi ngezindlela okufanele kusetshenziswe ngazo amanzi kanye nokuwakhokhela. Impela sinazo inhlelo ezinhle ngoba sayibiza iwater summit njengamajuba, sabiza umhlangano namakhosi khona la eMadlangeni. Okwaphawuleke kulowo mhlangano inkosi yakwamabaso yaphakamisa ukuthi sinedamu la okuthiwa izayukudam elikhulu kazi la eMajuba kodwa aliphakeli ngisho umuzi owodwa lelo damu, liphakela iMpumalanga, liphakele iFree State neGauteng. Sesiyenzile ke ibusiness plan yokuthi sithole imali engango 200 million ukuze sizokwazi ukususa amanzi kulelo damu eze ngapha eMajuba noma eMadlangeni abantu bakithi kuze bengabi swela amanzi. Ezinye inhlelo zowethu ukuqwashisa abantu ngokuvuza kwamanzi ngokuthi beyeka amanzi eyivuzele, ukuconnect amapipe ethu vandalizer infrastructure nanama awareness amayizowenza ukuthi abantu bakithi bazi ukuthi amanzi kumele bewakhokhele. So sizoqala nje kancane angeke sibathathele phezulu, sibonisane nabo, sivumelane ukuthi makumele sikhokhe flat rate sonke mhlambe ka 100 rand sikwazi ukwenza lokho ngoba ukuthola ukuthi imizi yonke nama DStv akhokho 300 400 but amanzi lawo abalekile abantu abangeke bephila ngaphandle kwawo thola ukuthi awakhokhelwa. Kube kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseMadlangeni. Ake siphinde futhi sihlabene nale linye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuye. Ake siphinde futhi sikwamukele mekuthi ke wena usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Isamu ikhalango waseReinkonyeni kufufusa uqhekeko uhulumeni wobumbano kanti bebefuna uthuli ababulewe eThekwini. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u18.81 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u20.70 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u24.75 maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide lona lingu$3,127.81 i-ounce kuthuwelo ngahluziwe ube u$74.95 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Iqembu lesizwe lakuleli lebhola lezinyawo iBafana Bafana selithele izithelo ezinhle ngokunqoba kwalo kwimidlalo yakamumva njengoba selenyukele kwenye indawo kuhla lweFIFA lokukleliswa kwamaqembu amazwe omhlaba. Ukunqoba kweBafana Bafana kwiLesotho neBenin ngamagoli 2-0 kwimidlalo yokuhlungela imidlalo yendebe yomhlaba ka2026 kwenze yanyukela ke endaweni yama56 isuka kuma57 kuhla lweFIFA. Kanti ke ezwenikazi lase-Afrika yenyukele endaweni ye-10. Ake sikubhekelele nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mundlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje awusihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.